Ningizimu Afrika Mzansi sanibonani nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona mawukuthi ke usuku lakho lokuqala uhlangana nalombukiso ngicela ungalenzi iphutha like ivideo usubscribe ku-channel uphinde ke futhi uciphe notification bell wenzelani na wenzela ukuthi each and every time mangiposta ivideo wena ke usheshe uthole ke umyalezo lokho abakubiza ngokuthi ke notification then bese uyangena kulo notification kuyobe kuyivideo leyo engiyobe ngiyipostile bese uyangena uyayibuka bafethu Zikwi-Trend TV siyaqinisekisa ukuthi sikulethela ke udaba olusuke lutrenda engalolo suku bafethu kuseyiyona ke leyo ndaba West Gang yaseNanda bafethu iWest Gang ithi nje nina amaphoyisa nizoshaya kubuke izwe kodwa thina sonjonja ubusuku nobusuku endaweni yaseNanda uselalile umnomzana kunodaba engisanda kulifunda nje kwenye yama accounts engiwasebenzisayo ukuthi ngikutholele ke lolo daba olusuka lutrenda then mina ke bese ngizolithula la ku YouTube bafethu ke kuthiwa ke endaweni yaseNanda emachobeni kuthiwa ke iWest Gang noma ngaseyona iWest Gang but njengoba kwenzeke eNanda kuthiwa ke iWest Gang isibulale iphoyisa elisebenza ngaphansi kophiko le-POP unit kuthiwa impela isilibulele iphoyisa endaweni yaseNanda emachobeni okunye ke okuningi asikakakuthuli kodwa nje kuthiwa impela iphoyisa lishonile libulawa igebengu kuthiwa ke leli phoyisa beli off duty makukhona engikutholayo mhlambe ke okuphathelene ke nalolu daba ngizophinda bafethu ngizokuthulela leyo information kodwa nje impela indaba zinjalo kuthiwa ke iWest Gang isigadlile emaphoyiseni ulalile umnomzana oyiphoyisa ngaphansi kophiko iPOP engicabanga ukuthi ke njengamanje bayinyathele emsileni iNIU iseyithendeni zabo make sure ukuthi uyayilike ivideo uyasubscribe ku-channel makwenzeka kukhona information engiyitholayo ngizophinda futhi ke ngibuye ngizokwethulela yona la kule channel make sure ukuthi ke uyasubscribe uciphize notification bell ukuze singadukelani asiphinde sihlangabezane kwivideo elandelayo.